Umuntu akabingelele bafowethu laba ke bafowethu ngamazwibela omsebenzi esiwufaka phambi kwakusasa. So lapha bafowethu udaba bafowethu olunzima kakhulu lolu oluphakathi ke kwamfowethu obebambana ke no omithise izingane zandawonye ilamanayo uzowuthuka egcekeni. So bafowethu imithi ke zombili ingane lo ubethandana nosisi walengane omdala waphinde futhi wamithisa lencane ke ibisaba ukusho kumawayo ukuthi ke imithi soba. So inyanga ke lo igudla zayizaba impela mhlambe ko6 ngiyacabangela ingasho ingane ukuthi imithi soba. Umama ke lokho ekhathazeka ukuthi ke nakho phela izinyanga ingane isiyandulele ukuthi itete kodwa manje ayisho ukuthi ubaba wengane. So sagcine ke ingane ke sesishelile yaqoma ke ingane yasitshela ukuthi ubaba wengane kwasuka ke isibhicongo bafowethu esinzima kakhulu njengoba ke nibona nje kunzima kakhulu bafowethu. Sagcine sesihamba ke siya kuyena ke umfowethu okuyena obe enza kumkhuleliso. Alright, ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bafethu, ngicela ukuthi nje umuntu qalongela kuleli cast cofoza subscribe button ukuze ke uzothola bafethu okuningi sikufaka kuleli cast. Le cast ke bafethu liyafundisa, liyaqwashisa, laluleka nokubona nje ezinye izinto ke experience abafethu life ukuthi kwenzakalani emhlabeni sakhile. So njengamanje ngiyafisa kakhulu bafethu ukukhumbuza ukusubscribe akumoshi idatha kona nje usukuyibeka nje emathubeni bafethu right ukuthi ungazi usesha ukuthi zoso kodwa ivideo vele isuke lizele kuwena. So bafethu ukulike, ukucomment, ukushare ungalenzi iphutha bafethu. Ucomment akuyasiza kakhulu bafethu ukuthi ke sibone ukuthi mhlawumbe udaba lohlulile mhlawumbe singasebenzisa ziphi indlela zokuthi mhlawumbe sikwazi ukuthi lifinyelele eqedeni kwalo noma egqibeleni kwalo yabo. So siyacela kakhulu bafethu ukuthi nisicommente nishare ama comment uthi ugxeka kodwa ube khona into oyishiyayo enokwakha phakathi. So njengamanje ungakhohlwa mfethu ukudownload i-app yakwa EasyBet ubheje lapha uzenzela imali ningakhulu lapha khona ama game khona amabhola khona yonke into ungazenzela nje imali lapha uyasebenza usebenza bafethu uyibeke nje emathubeni ngokusebenzisa ke promo code ethi ke zoso. Lapho nje ungayibeka emathubeni a right ngempela ukuthi nje lapho ungayithola ngisho 1000 rand. So bafethu njengamanje sinomama la okuyena osibhalele sokwazi ukuthi ke sizwe kuyena udaba. Ngikhumbula ukuthi ke umuntu esuke sela vele usuke vele sesixoxile wangichazela lonke udaba kodwa ke njengamanje umama ngizomdedela achazele nini ukuthi ke udaba lwakhe luthini, inkinga abhekene nayo ithini. Mama wami siyawubingelela mama, njani? Ngiyaphila. Siyaphila mama wami. Umama ubani wakwabani? Dabo kunendawo vele. Dabuke eBhulwa. Yebo, uBhulwa. Sala kodwa ngilayilindelani. Mama. Yebo. Igama lami nguZandile Mkhize. Yebo mama. Yebo, nginenkinga la ingane yami engihlala nayo endlini. Yeah. Ikhulelwe. Yeah. Manje mengiyibuza ukuthi ikhulelwe sobani ngoba ngiyabona izinyanga ziyaqhubeka ayisho lutho. Yeah. Hayi ngiphendule. Yeah. Kwesinye isikhathi mengiyibuza iyakhala. Yeah. Kwesinye isikhathi ngiphendula ithi ngihlanganaphi. Yeah. Ngoba ngokuthi umuntu ade ngimazi azona naye umfana igama lakhe Dr. ngilazi ngimazi nami ngokumbona. Yeah. Sengize ngamtshela ukuthi ngizokhuluma nalomfana lo ngihlale ngimbona. Oh yeah. Uyasho ukuthi uzokhuluma naye akaxhuma akaxhaswe uhlanganaphi. Manje so ngiyamcela ngicela angazise kumfana owenzele liphutha ukuze kiwe kubo kuyokhulunywa kubikwe. Hayi uvesakhala kusisikhathi sakhipha inyembezi ngabusazi kufanele ngenze njani. Ingakho ngize ngacela usizo lakho ngicela uzongisiza. Oh wena ukhona vele umfana obomazela yena usisi? Yebo ukhona engimaziyo ngimbona. Yeah. Uyena mfana ade ngimazile. Yeah. Noma ngalazi igama lakhe. Yeah. Kodwa benginakho zokumbona. Ukuthi uthandana naye. Ngoba efika athumele ngilunguze ke ngibotho kusawulo mfana. Oh yeah. Ubeza kumina nje azojola ngisho yena kuyena ekhaya. Bemema ngaphandle kwegate. Oh yeah. Hayi bebengile bemema ngaphandle kwegate. So bekhulume bejolane becabuzane khona lapho. Awubakithi. Hey. So manje ngifuna ukuthola izinyanga sezingaka manje ezengane. Ngiyacabanga mhlawumbe una 6 Yeah. 27 months. Yeah. Ngoba sikhulile manje sikhulu nje ngiyasibona. Yeah. Noma khelwane bayasibona nje futhi. Yeah.
hey madoda nasendlini bayasibona nje yeah osibami nobhuti bami ngoba mhlawumbe sebenqona ukukhuluma phela ngakho sengithothi ngimbuza manje ke uke wazama ukuthi mhlawumbe ingane uyibizele mhlawumbe phela nabanye abantu noma mhlawumbe kubangani bayo ibuzo ukuthi mhlawumbe udaba yona mhlawumbe iyabatshela yini ngangababiza obhuti bami no sisibamba abawu2 obhuti bawu3 osisi bawu2 bafika bafika kuyisonto wave wakhala waphuma ukuthi baze bahamba engabuyile bahlala endlini sahlala lutho baze bahamba nanihlelile vele ngangibacelile ngibacela usuku olukuthi ngicela bafike wayitshela usisi ngitshenanga yena ngoba ngibalekela khona uzobaleka nakho-ke sebashiya endlini-ke esehamba manje abangani bayo-ke nabasekhaya-ke nje labo ohlala nabo uhlala nabantu abangakuvela ekhaya ngihlala nabantu abawu2 uyasebenza lo munye ngene ebusuku abuya ayilalela bese kuba udade wabo-ke lo ohlala nesoka abuya vakasha ahambe so yena wazama yena umtshela-ke nidade wabo ukuthi khona into kanje phela akakhulume naye ngoba mhlawumbe kuba lula mhlawumbe ekukhulumeni naye-ke mhlawumbe udade wabo yebo ngazama ukukhuluma naye ngamtshena sengimtshele kaningi naye ngakangikhulumele naye ulungile ukuthi ngempela kwenzakalani ngalesisi naye ukuthi akamphenduli uve sakhali mhlawumbe le ngane yani ukubezwa le ngane azi kodwa pho akasasho ngani imanye ukubezwa phela mhlawumbe kubuhlungu phela mhlawumbe lento iyamudla lento ngoba phela akwazi ukuthi ungabuzwa ngokuthi uba ukhulelisile wena ukukhisha isililo noma uvuke ngolaka yabo hayi akasho yakhala mengithi ngizotshela isoka lele ngilazi hayi uyaphika ukuthi nje alihlangani wabagcina nini wena bendawo yinalo isoka mhlawumbe ngibagcine enyangeni lephelile ukuthi mhlawumbe ngitshe salikho livashile kodwa kule nyanga ephelile ngeke ngalibona futhi usho ukuthi vele bese kuumuntu vele bese vele sekhulelwe vele bese khulelwe ngimbona ukuthi nasi siyaqhubeka inkinga ke le mama hayi inkinga manje somthole ekhaya umcabanga ukhona ekhaya aniyazi ikhokheliwe GDS hayibo mama bayapha abantu wavala bahamba nabo manje soyagada yini kwenza njani hayi no sizo kwenza njani ma uzongivezela abantu bamakhamera manje ngize mayelana nolungile la ekhaya mayelana wenzeni ulungile bese ngayikhuluma nje manje njengomndeni ngikhulumile kwanele kwesingakhi ngiyikhuluma bese sazohlala phansi ulungile ingane ma ulungile ingane manje masubiza igora le ikhona usisa omdala la ukhona bese wahluleka nje hayibo kwenzani ukukhulele naye ukukhulele yes all right nawe uzongimela kusamele igama lami nguSiphiwe kaNtombelo yeso sebenza ngimabona kude yabo njengomama esibhalele nje umama ungichazele yonke into umama ukuthi la ekhaya kade usisi wayezama ukuthi emtshele ukuthi ngilinda yes ngilinda kade umama wayemquestion lo nawe futhi wakutshela ukuthi utshela umbuzo lo wakanina angene endabeni zomndeni wala ekhaya mama siyangena phela ngoba
sakhulume nawe inyanga engane ukhuluma nami ubani ubaba wengane uma ufuna lokho yes ufuna ukwazi kufunakala ubaba wengane kufunakala yes ngibabize kahle yes afune kuzwa wena umama uze wabiza thina ukhathazekile umama awufuna ukukhuluma iqiniso ukuthi ubani ubaba wengane ngoba nje uma umkhathazekile uzotshela unyoko lokho hayi yena mtshela uzotshela uma wakho lokho hayi uyaphapha awuyena makalungu wena uyaphapha siswakhe mane awuyena nje makalungu angazi ukuthi uyisaphi ingane nasekhaya uyisaphi ingane nasekhaya uzomtshela wena kumele wazi lokho hayi lezi izinto Asayisele. Asangena nayo la ephuma ngamazi baba ngane. Makodwa uqhube ngesikhathi ukubukwa ma uyakuthanda ukubukwa uwathi nomakhelwane manje uhambile omitha lo. Ingane yakho kumele uyayiseka kumele ngabe uyibonisa labantu ongabazi selanda lapho ingazazi saka kakhulu lengane uyalanda abantu esingabazi isaphosa sikhombisa yona le ukulandela abantu esingabazi silandela abantu esingabazi uzokwazi namhlanje zowe ngizwe mina bengazi noma monje ngawe shame bengakwazi ukuthi nje ukuthi vele sekusondele ukuthi ubelethe yabo so uma wakho nje mfethu iloko kuphela akufisayo yabo sesikhuluma ngaxozana ngalento ubuye nawe lapho hlala khona uzokhuluma nami sikhulume noLungile angakhulumi aphuma hamba khali ingane mina ngiyasunderstand isimo sakhe uyingane kodwa kugcina safuna ukukhuluma iqiniso yena phela zala ingane entate emoyeni njengaziwa ubabwayo khona lengathi kuthiwa ngiyaphuma nje konesi bangibuza akabani isibongo ubaba wami uzosho akekho umuntu ongazali ingane engashongo ubezosho kusaeli kulungile akhuluma iqiniso saeli kabi saeli wena nje ojahayo saeli wena thathela izinto phezulu thathela nje izinto phezulu kufanele ngidiniwe ngicikekile ucikwa yini ngoba phela umalungu kumele ngabe uyamunderstand uyingane lo muntu manje uyingane kodwa wazi uroza umkhuba engane yahlulwe ngokukhuluma manje uzokhuluma phela ngesikhathi sakhe uzokhuluma ngesikhathi sakhe ucula nje ukusho igama lomfana nesibongo nokuthi umfana uhlala uzosho phela ngeke baba ingane yakhe egcineni kwakho konke egcineni kwakho konke baba ingane yakhe ngikusho ngiyazana ingane le endlini engayazi ngeke uzosho yena ngesikhathi sakhe kodwa besingeke kunzima kakhulu mama so usisi ngikhulumile nosisi kanti putini lenzima tulungu imithephi ngempela lenzima kangake ngashoki kanti ulungile ukhulele sobala emhlabeni lenzima kangake ngashoki kodwa njani kanti lungu yindaba ngoba imithephi ngempela kwenza njani bakudlengululeni Takama. Akasho kalimedlonguli wayithulele nsoko lesikhathi ngangitshela lo. Usumthathisa phela naye mama Linda khuluma ukuthi umisa sobani. Kwenzakalani lu? So inkinga ngempela le angazi mhlawumbe ukuthi umuntu engathini so hayi inkinga le ngempela ngiyaxolisa yini kwenza njani Takama xolisa kwena mana we yini ngiyangithanda yini lokhuluma ngase ngicabanga ukuthi nganiphoxa ngalendlela yini kwenza njani kanti noma yini uyazi ukuthi ungakhuluma nami ngudadewenu siyasekana yini ndaba khuluma Lungile kwenza njani kanti ngiyasaba usaba khuluma nami ke khuluma nami utshele mina ke okay baba ngane yini lo ngikhuluma phela Lungile baba ngane uthabani wapi hayibo welungi
Over manje lo. Ye baba uthap Phula wena phula. phula Over lo. khawela mkhamba Man, man, hayi khamba kahle baba. Usini baba. Ngichazele kahle lena. Ngenzeni manje? Ngenzeni? yini Ngenzeni mina? yini lenzayo